Lenja ayisayendi umsebenzi. Haleluya. Umnikati uyaqansuka, uma aqansuka ukuthi lenja seyigugile, ayisendi umsebenzi wami, ayisangibambeli tinyamatana. Haleluya. Kufika isikhathi uthatha sinqumo kuthi ngcono ayibulale. Haleluya. Uhamba naye esigangeni. Uma afika esigangeni uthatha sagila sakhe, uyayishaya inja. Inja iyawa, iyafeyinta, ucabanga ukuthi ifile. Uyahamba uye ekhaya, uma afika utshela unkosikazi ukuthi ya, ngiyilayile lenja ngoba seyigugile, ayisendi umsebenzi wayo. Haleluya. Ekuseni uyavuka, uthola inja isemnyango. Haleluya. Uyamangala ukuthi lokho bengithi ngiyibulele lenja, seyivuka njani itela ekhaya. Uyahamba uye emsebenzini, uma abuya uyayithatha futhi uya esigangeni, uyayibopha. Uma eceda kuyibopha uyayishaya inja, iyalala, uthi ifile. Haleluya. Uma efika ekhaya uyalala, ekuseni uma avuka inja isemnyango. Haleluya. Uyamangala kuze kwenenjani ngalenja. Haleluya. Uyavuka lelinye ilanga, uyayithatha futhi uyaya naye esigangeni njengenjwayelo. Uma imbona kuthi uyilimatile, akuzange kwafika kumuntu kwenja, kepha yashika umsila, ijabulela mnikati. Haleluya. Nkosi yami, senibusise. Uhamba nayo, uma afika esigangeni uyayishaya. Haleluya. Liso liyaphuma ngaphandle, iyawa inja, ucabanga ukuthi inja ifile. Uyayishiya esigangeni, ubuya ekhaya, utshela umkakhe ukuthi hayi, ngiyilayile le nja, ifile. Uma acesa lapho uyalala. Haleluya. Uyakhululeka. Ekuseni inja isemnyango, kepha ayisashiki imsila, ithulile, seyifile. Ifa nje imabhokobhoko, ilimele, ayisavuki. Haleluya. Kanjalo bangcwele, ngicela ukuxwayisa, sisaya ezwini. Sathane uyasebenzisa, asendele lokho nalokho kube mnanzi, asifake etinhluphekweni, asifake etinkingeni lapho khona ungasakhona ukuphuma, ibise uyakuyekelela, uyakushiya. Kepha namhla sisaya evini, ngicela ukuxwayisa mhlobo wami, mama wami, bhuti wami, kuze bekusikhathi nanamuhla kuze sadongena evini. Ubungayitshintsha impilo yakho, ubungatshintsha impilo yemndeni wakho, ubungayifaka inhlanhla ekhaya. Oh, yes. Haleluya. Jesus. Senibusise. Haleluya. Tendela musa nanamuhla. Haleluya. Thatha Jesu, mhlobo wami. Sathane usidlalile kwenele. Tshela ukuthi namhla awufuni ukufela esigangeni, ufele ufuna ukufela ekhaya. Ekhaya ngilasiya khona. Nkosi yami, sanibusise. Sawuhlabelela ipraise team, awubita lo uphathele izwi. Nkosi yami, sanibusise. Udumo.